ubaba umpostoli nomama umpostoli uMamsibande bingela abafundisi bonke abakhona ngeikhundla zabo egameni lika Jesu bingela abazalwane bonke abasha uSunday school bingela nomshayi weinsimbi egameni elihle lenkosi ethu Jesu Kristu inkosi bingela nomoya ongcwele Nkosi yami ophakathi kwethu ngoba kunje umoya ongcwele okuwona osigayidayo osikhumbuza konke mhla uJesu ehamba eshiyele elizwe wathi ngakhathazeki wathi ngishiya nomoya ongcwele ozoba umduduzi wenu ozonikhumbuza konke siyakhunjuzwa ke bafowethu namhlanje ngezinto eziningi ngakho ngiyambonga uNkulunkulu lo omphambi wenu umama ufikile usishayo ngamazibuko oqhamuka endaweni eMandeni kodwa eLambothi phansi kuka baba umfundisi uMwelasi egameni lika Jesu ithi Nkosi yami nami ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngizothola nje ubufakazi uNkulunkulu ngangenzele khona uthe sekuzoqala umkhosi mina ngisekhaya lezi ngomthetho angangeni la ngisesekhaya lezi ngafaka uyeke ubaba uMwelasi akho ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu imangaliso uNkulunkulu angenzele zona selokungangena nje ekhaya lezi ziyamangalisa angazi ukuthi unjani lo uNkulunkulu esimkhonzayo ingakho ngithe mangifika lapha ngeke lokhu sengizwile ukuthi kuzoba nomkhosi sesingenile emkhosini ka 10 days sesikhule ngoba ngiyengene nalo oba 21 days ngihlale ngena ngibona uNkulunkulu engenzela izinto ezinhle kodwa kulowo gcina ngingenile ngase sengihlaselwa ukugula vele ngase ngijeli ukuthi vele noma ikanjani ngoba ngiyaqala ukufika la ngiyafisa uyonyathela nje entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela ngoba ngihlale ngizwa imfundiso zasekhaya lwethu kodwa ngifisa ukuza la ngibambeke ngase senginquma ke sesingene emkhosini hayi impi yalwa ke nami ngiyalwa ngagula kakhulu kangangoba ngase sengumile ngase sengimtshela ke ubaba umfundisi uMwelasi athe utwami angiboni ukuthi ngizoya yazi ngihlaselekile wathi hayi qinisela sizohamba nangempela ke ngagula hayi ngafoster sengiyeke odokotela ngiya nombani njobe ngase sengifoster ke sengizakeke la aba nje vele nje hayi ilento engiyi kodwa ngithe ngifika ngolosihlanu ngizophamisa amandla kaNkulunkulu hayi ngezwe lento iyehla lokugenceka kwentamo nocela nje abangiginqayo emzimbeni hayibo ngosuku lwangolosihlanu ngezwa hayibo nasebusuku ngalala kanti nasebusuku angilali ngathi la kanjekani kanti bakithi kuze bena manje yazi ngiphila ngiyemali ngiyaphila ukuthi bekuyisipha lesi singavuni ngizonyathelela ngoba ngilalela ku YouTube inkonzo futhi angise ngangena ukuba msikazi uyakhuluma ngolosihlanu sifike wathi hey ubuvila bazalwa nakufuneki ivila ke mina ke ngiyacela ke namhlanje ngoba hlale bengena abantwana bakaNkulunkulu ku YouTube ngalalele kodwa mina akuvumi ngithi ngathi ngizongena kube nesitha ngithi uzongena uzothini yabona uzothini ngakho ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu okunye kufakazi ke kunomntwana wami la owaqeda esikoleni sekuyiminyaka nje eminingi akathola ukusebenza yabona nje ebizwe ngapha nangapha kuvele kungenzeki bathi ngelinye ilanga ngihleli nje endlini ntambama
ngeze zongikhalela ngoba sewayinikele ekushayeleni amatekisi bathi hayi mase ngikhathele kuleli umsebenzi wamatekisi sengingabe ngithi ngivele ngihlale phansi uthisha kufundile izinto zakho ayiseyifakilwa yifaka ngase ngihlalela ingane yami into eyokusiza ukuthi nje uthatha uJesu uvuma uJesu Kristu uyithu inkosi ngase sengimvulela ivoice nothi kaBabisibande lomkhuleko sakhuleka naye waguqake ngambona ukuthi cha hayi uyathanda ke saguqake ngase sengimsendela ukuthi awuhlale efonini yakho la ngempela wahlala efonini yakhe akuphelanga ngisho inyanga wabizwa lapha efake khona ematrackini kwathi kusenjalo ke wahamba kwasekuthiwa akabuye ezoqala ke kusezosebenza kanti futhi wayefakile nasesikoleni kothisha wathi esehambile esefakile sebuya mase sengithathiwe futhi ngipakisha imithwalo yami wathi sekuqhamuka ke uthisha kwathi hayi woza into zakho seyilungile ebezile kakhulu woza uzoqala wathi kusenjalo naseMpumalanga wayevele wabizwa indawo eyiningi eyedwa wathi kwenzekani ukuthi ukhonza kanjani wathi ma awunyabonga ngoba wayekhanda hayi nangempela ngase ngithi chuza ukuthi uyishuzela wathi hayi cha ngizoya lapha engangifake khona ethisheni kuyasebenza ke namhlanje uthisha okunye kukhona kwami ngibonga kakhulu ukuba uNkulunkulu ukuthi ubhuti wangifaka ekhaya lezi ukuba umfundisi uwelasi ngihleli ngicabanga ngithi Nkosi yami ngiyafisa Nkosi yami ukuba nemoto nje nami ngidrive njengabanye omama ngoba vele ama license nami ngidrive kodwa imoto angiyitholi kanjalo nje kuzo lezo nsuku yes sayithi ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngithale ngifisa nje ngikhuluma nje naye kuba kumfisi yazi ukuthi ngiyathanda nami yazi ukuba nemoto kanjalo nje ngathi nginganakile kuzo lezo nsuku umntana wami sebiziwe bahamba baye eThekwini ngabona sebendlulela nemoto kusiswakhe kodwa mama nazi isipho sakho semoto awuthi ngiyabonga kakhulu njani ingakho Nkosi yami uthi ngithi ngingayisa ntoni kuwe fanele ukumbonga awu eziwe ngifuna ukukhothake noma ngasa understand ukuthi lukuphike lengithike mina nonke eniphunyuke enkembeni balekani ningabheke emuva bese nikhumbula iJerusalema zosho njalo ke bafethu ngakho ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu namhlanje ngizophindela ekhaya ngiphilile ngiqemana ngisezophindela kaDokotela uJesu Kristu inkosi